Hi guys, my name is Sweet Guluva esigebeke singayibambi inkunzi esaphuma ejele without criminal record. I'm from Ingqutu, Yenzala bantu belabashokobezi. It's in KZN in the villages. I don't speak English very often. Amen. Athi khona umuntu lapha ngaphandle. Kodwa ngizocela ungisani nale ngonya le. Mina ngizohamba ngiyobheka lapho ukuthi khona umuntu okhona. Kodwa ngicela wena ukhululeke. Mina ngizozivikela. Bafowethu njengebhedi ke ezweni bafowethu kuyadingeka ukuthi nje uhlanzeke yabo ingeze ube ngenhla ngibona ke lapho ukuthi ngicocwile nayi insizwa bafowethu sivele yangilekelela nje lapha awuzisho ndoda. Hayi sanibona kwethu mina umkhondo kwegama hayi ngiyibhabha nje uqobo yaseKapa kusho ukuthi nje yithi labantu abakhuphula ama level amabhedi aseKapa. And that's on pair. Angithi ayizindaba. Yeah. Hayi bafowethu ke nani sengayithinta lensizwa uma ukuthi uzile lapha eKapa noma eNquthu usezoshoka inombolo yakhe ukuthi utholakala kuphi. Kusho nje mina ucingwane ngiyatholakala ku 068 218 0507. Instagram wona. Instagram kusho ukuthi ngu-King Cards for Kings. Kusho nje uqala uthi King Cards _for_Kings bese uthola mina uhlangana nami la ithoti. Awuzwe bafowethu hayi njengebhedi ezweni bafowethu kuyadingeka ukuthi nje ingeze ibe ngenhla bafowethu and that's on prayer. Should hayo ke lo mbahle ngida ngayakasha phela singamayelo bafowethu. Angijayi izindaba. Azo. Yena mrena. Watsa mfethu nze kushebile vela limawuthi yabo ngizomphatha vele mina wampenya. Mina matho halithila mfethu alithila yena ngizompenya hayi buhle. Bebuhle wena mina. Yemna utsibile uhembeki bukayi. Awutsebe. Ahle ungepile itu hayi sikankanyani itu. Nanga likopa nzayini mfethu kawufela sheba kawufela kurekele bethe indlu mona wena wana sikahana nyoka mzala kakabelo semna kuba wenete fela mfana nete fela nete mna mudimo goshebile kuba wefela nete kile ka ushanuza wena hefela kile ka ushanuza na pilumbawo Muswete mfethu yemna uhlile mzala wa hade la uhana mona mfethu yemna utsibele nana mfethu re batswalle ba yemna akitsi re batswalle re ba hotse mfethu re bopeile je mfethu re tshwarane mmo jwale wena mona yo na ke tla le bona mfana mfel hayi kulukile mfethu sharp mfana hayi tla ubona nje kama yena yo mona Yeah.